Hey Alfred awujambo. Unjani? Ya. Uyaphusheka ngalapha. Hayi mina ngapha ngiyaphusha impela, phusheka kakhulu. Phusheka kakhulu futhi nje manje amajita amaningi asegcwele ngamla isitayela sami la eMlazi. Ungasasho ndoda, hey kuba mntu wayazi sisafunda isikole ukuthi umuntu asondelane nemali kakhulu ngalolu hlobo. Ngikhuluma nje i-account yami singena imali usuku nosuku. Sure. Hallo. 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 Zalo kunjani? Sure, uku. Hayi ngikhona ngisiblomele nje la ngaphandle. Ya, uyazi ngizofuna ukujike la eMoto. Okay, hayi anginankinga sizohamba. Ya, mara asizohamba ngemoto manje. Kunenye imali engifuna ukuyideposita lapha. For omunye umshikashika nelinye i-cancel. Ya. Ya, sizohamba ngemoto kona ngifuna umprosa. Lungile lungake sizohamba khona manje. Ya. Yobe sekunjani njani. Yaphela sikho njani awuye ngapha session semfowethu naku ngisendo emthwalo Yaphuthuma khona impela. ngicela ungiphathise lapho usuze kakhulu Ngiyafile kodwa hayi nami ngicahile emsebenzini ungibona nje. nami ngicahile ngiyongena nje manje akubhuti ngizobani Hayi mina ngu-session. Futhi ubani? hayi mina ngubheki mfowethu Okay. nami ngihlala ngakhona la session Yeah, from Segal, from nice. Yeah, we are going. Yeah, Basay. We are playing. Let's go. Let's go. Go to the farm. Let's go. Hey, Mariana.